Bafethu ninjani yaphila kodwa? Nginiphathele enye indaba namhlanje, inkinga yendaba. Nga-apply ngonyaka odlule. Nga-apply nje impela nga-apply-ela lapha kwa-Metro eThekwini. Hhayi mengi-apply-a-ke impela nje ngigqigqe ngizame iy'ndaba iy'ncwadi zamakhansela zangaphandle cause mina ngiwumuntu ohlala ngala eStengo, kuthiwa kudingakala abantu nje abayiTheku straight kusukela le kuthi ngathi kushona le. Hhayi ngiyigcwalise-ke ifomu yonke into ibe right. Ngihambe ngiyofaka isitembu lapha e-police steshi kube right yonke into. Ngiyiforce into ngempela iyenzeke futhi. Hhayi ngihambe-ke nomunye ubra wami-ke sihambe siwadropha lama-C_V lawa. Mesiwadropha lama-C_V lawa, ngakusasa sizobuyela esipanini, sibuyele esipanini-ke. Hhayi kube right yonke into, nami ngilode ngiy'tshela ukuthi hhayi ukuzama nje ukuzama. Awukwathi ngomhla ka-12 kelekide i-SMS ethi hhayi siyakudinga for i-fitness, i-training ye-fitness. So ayiphathi i-ID yakho nepeni elimnyama. Mina lona ngomhla ka-12 December ngijabule ngiyibhadi. Qale ngishaya i-ground, ngishaya ama-distance amade, ngishaya i-road work. Yabo nje ngibe isiphithiphithi ngempela. Awu, naloku usuku olukhulu-ke melifikayo namhlanje. Hhayi sifike kamnandi-ke ugcwalisa amafomu laphana ube right impela nje. Fica abafethu bayimisele baphumile, baphume ngeningi. Bafethu inkinga iqale sekuyiwe egroundini. Ekuyiwe egroundini sihlaliswe phansi lapha. Sihlaliswa phansi sitshelwe ngama-rules lapha. Ama-rules anzima ngempela. Ubone seyila kupetula hlama lento ezoyidlala ikutshena nje straight ukuthi hayi muzizwe ukuthi weak. Hayi hamba baba, hamba baba, kusondawo yakho le. Ngibona ukuthi kushube ngempela. Thathwe-ke namajeri-ke. So amajeri hayi wona iwona azoqala egijima. Hayi qale mfethu amajeri khala impempe. So amajeri wona azogijima abani? Azogijima isikhathi esingaphezu kwesizwe. Thina isikhathi soba sincane. Isikhathi sethu soba 12 minutes. Amajeri ngathi boku14 lapho nje kodwa. Hawu, nakho-ke lapho ikhala impempe egroundini. Iground elingakanani bafethu? Elikhulu. Amajeri gijime egroundini ushayile phe yodwa lapha. Cabanga ungakangeni etileni. Ungakangeni etileni, ungakawushaya u2.4 km wabo labawudingayo. Esisala amanye amajeri amanye wephansi egroundini. Amajidi ehleke. Kanti yeza kuthini into. Siqale sishaya iground. Bafethu nami ngithembe ngishaya iground. Kwathi ngigive up ngabe ngathi fuck sengijime kangaka. Ngilishaya iground leli ngingene etiyeleni. Bafethu abafethu begijima ibhadi ngithi ngila ngibona seyinsizwa lisi. Hayi ngiyincenge mfethu. Isikhathi kuthiwa u12 minutes njalo uyangizwa kahle bafu. Even uthola iphepha lakho lapha libathi 12 minutes. Bafethu ayingalahlani, angifuni uqamba amanga. Akusiyo u12 minutes. Akusiyo. Bra amount usajima. Ngicela ukuthi wena isikhathi sakho usibeke lapha ko89 for u2.4 km. Bafethu iy'ntaba imigwaqo ejikayo, eminye ikushonisa phezulu, eminye ikushonisa ezansi. Kusala iy'ngane laphana emgaqweni mfethu ngathi ngila mfethu. Hayi ngiwushaye kumgwaqo, ngiwushaye ngempela. Sibuye istamina. Angisayi istamina esingathi bengisithatha. Ngiwushaye. Yabo mase usuzophumela khona kunamajika alode ejika. Ajikayo ngempela nje uthi ushona ezansi entabeni ejika khona straight. Khona ajika yashona ezansi. Ngagijima. Bengithi ngiyafika ngibona abafethu sebehleli phambili. Bengibalandela phampa 2. Bebesitupile isikhathi sami besibuka. Ngiyasho ukuthi sengibuka kumina la isikhathi sami. Ngibuke sabo. Ngiyabuza ukuthi ayibona bakwenzakalani. Bayasho ukuthi sekusele ama-minutes angaka. Ngehla intaba nje mina sengishona ezansi sokusele bani? Sokusele u8. Hayi ngishona ezansi phela mushona ezansi lodwa uhambile kuyajikeleza. Ngijikeleza. Base ngifika sengibona iphoyisa lapha iphoyisa selishonisa abantu eceleni. Hawu ngibona oJida ba-complain ibhadi laphana. Ngithi ngiyasibuka isikhathi sami u10 minutes and 40 seconds. Kodwa kuthi wephepheni 12 minutes. Mase imkhombisa isikhathi sethu uthi angisebenzi ngesikhathi senu, ngisebenza ngesami isikhathi. Ayikho leyo nto leyo. Leli wash leli beliphethe egroundini akasaliphethe. Ungizwe kahle akasaliphethe. Sephethe esinye isikhathi manje uziveze efonini. Isikhathi sesikhombisa ukuthini? Sikhombisa ukuthi u12 minutes usushayile.
kuthina ngalana kuvele bani kuvele u10 minutes 40 seconds. Cabanga mfethu, athi bra wami angazi ngivele ngachobeka mfethu, amajida azama futhi ukucomplaina mfethu kwayifanela mfethu. Yabo nje mfethu sagive up mfethu, abantu okuyibona abathathu yila abantu bebephambili. Yabo la bebephambili bese siyabahupha singabafici. Ileso samba kuphela sathi the rest asithathanga. Mase sibuza ke mfethu nathi indlela yethu uthawu kwenzalani la ikhadi kusetshenzwa kanjani, kuthiwa hayi kumele u-aim u10 minutes isikhathi. Kodwa la ephepheni kuvele bani kuvele u12. Cabanga lapho sazi egroundini uyoshaya ama push up, ama setups, abafethu ngithi hambani. Kodwa nje ngithi ngicela mfethu isikhathi sakho uzama ukusehlisa by all means mo-gym. It's either ushaya 2.4 km, ushaya mhlawumbe ngo8 minutes, angazi kanjani ul-add ne-ground futhi usazorawunda lelikhulu. Ngishaya nje ngetip inkunzi yetip. I mean afethu ngigrand ngempela futhi, hayi ngiyabonga.